Right, sisakhona emcimbini wokubungaza impilo kamfowethu uSifiso Ncwane igospel icon. Kanti-ke eduze kwami njengamanje ngihleli noMac Ncwane sebeqalile abanye ukumbona kuma-video akhe ku-YouTube ney'ngoma sey'khiphile, but namhlanje kwenzeka something interesting. While si-celebrate impilo kaSifiso Ncwane kube sekuqhamuka uMrs Ncwane ne-golden mic ebesetshenziswa uSifiso Ncwane ethi nje useyidlulisele kuwena erike manje qhubeka kuyimele ube ne-identity yakho as uMac Ncwane ushaya i-hip hop yakho awunayo i-pressure yokuthi kufanele uze wenze i-gospel. Okay, yeah. Ube njani ukujabula ngalo mzuzu? Oh, okay. Mina kube into ade bangangitshelanga ngayo, so kube into okuyisiphisi bangiphe into engingikwazi nokuyichaza ukuthi injani, because le mic lena i-mic yomuntu oyi-legend. So kumina le mic lena it was a direct transaction from uma ethi nje qhubeka nganyami okwenziwa babakho. So kumina like kuvele kwaba overwhelming, like ngendlela ukuthi angikwazanga nokukhuluma nokuthi ngizothini ngoba abangitshelanga nokungitshela. So yeah, kube into enhle kakhulu. Namhlanje masisuka la mhlambe, when do we expect i-single or i-EP or i-album? Okay, mhlambe nga-expecta i-album yami ngizalwa ngomhla ka-18 July. Ngizobe ngikhipha something ngo-18 July. So iyona ikhona la ngizokhipha khona into engizoyipromotha kahle, ngishuthela kahle yonke into. And for abantu abafisa ukulandela umusic wakho ba-check ukuthi wenza ini, kuma utholakala kanjani kuma-socials? Social media uMac Ncwane, MAK Ncwane nje. Buzo like Instagram kuphela. So yeah, ngangibona ku-Instagram ngiposta kakhulu zonke izinto engizenzayo nama-ideas ami, ngibona yonke into nje engiyiplanayo for the future. And also ikhona isingle osekuwayikhipha for okwamanje? Ngine-album engayikhipha ngo-October last year, ukuthi angiyipromothanga kakhulu kodwa ngangiyikhiphela nje mina ukuthi kube into yokuqala mase ngiyaqhubeka from there ngokwenza nje yonke into engingajabulisa nje wonke umuntu okhona. So that's why ngithi ngo-July is the when ngizoqala kahle yonke into ngiphushisele lokho engikufunayo. Personally as u-XD Black ngikufisela inhlanhla kwi-career yakho and ngikufisela impumelelo le ozifisela yona ne-family yakhe ifisela yona. Good luck.